Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa-ke mbukeli ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uclicke i-bell for ama-notification. So ivideo ethu namhlanje yembukeli ngokuphathela amathize omkhokha akuleli viki esikulona njengoba sazi ukuthi umkhokha ushubile. Ngizoqala ngestory esithinta uZodwa uDifa naye kuMamzobe. So kumathiza abaveza ukuthi uMamzobe ngeze ivumele indaba yaDifa ukuthi eshade yena uZodwa emva kokuthi-ke uDifa ethumela ifamily yakhe yaGumede ukuthi kuyokwenza isicelo senhlawulo yengane and-ke futhi nesicelo samalobolo. Okunye okuphinde kwavela ukuthi uMamzobe uzogijana nefamily yakhe bazoba nokuxabana nefamily yakhe yaMzobe emva kokuthi-ke uMamzobe engayivumeli indaba yenhlawulo and nendaba futhi yamalobolo. Okunye okuphinde kwavela ukuthi-ke uDifa uzobona igazi kwingubo-ke ezobe igqokwe uyena uZodwa and bazobe-ke sebephuthuma esibhedlela. And ngaleso sikhathi-ke uMamzobe uzozwa ngendaba yakhe uZodwa and uzobe sejabula kakhulu yena-ke uMamzobe. And baphinde baveza ukuthi uZodwa uzobe selahle ithemba ngendaba yakhe yokukhulelwa kodwa kuzothi makuhamba isikhathi uzoba right. And baphinde baveza ukuthi uZodwa uzoblema yena uMamzobe ngendaba yakhe ukuthi ucishe waluza umntwana. Ngidlulele phambili mbukeli ngeyistory esithinta uMlungisi naye kuSiphamandla. So uMathiza abaveza ukuthi-ke ibandla leli liseMaritzburg eliphethwe uSiphamandla lizovalwa ngenxa yakhe-ke uMlungisi. And baphinde baveza ukuthi uMlungisi uzothumela yena uSiphamandla ukuthi-ke ehambe eGoli eVosloorus eyovula-ke elinye ibandla. Okunye okuphinde kwavela futhi mbukeli ukuthi-ke uMlungisi uzoba nephupho elibi. Leli phupho uzobe ebona khona ubaba wakhe. And baphinde baveza ukuthi uMamzimande uzozama ukwenza iplan yokuthi ke phanishe uMlungisi ngendaba yokuthi ke usende uSiphamandla eGoli. Aphela lapha embukweni amathize ethu namhlanje umkhokha ngizophinde futhi ngibuye namanye. Cethu ungakhohlwa ke mbukeli ukuthi ke ulike and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke ngiyazibongela.